Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunsi bantu kubingelelayo ndlalifa yezulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Udumo lonke lungolwakhe lumfanele. Ngixoliseke ukuthatha isikhathi. Inkonzo ifika late namhlanje. Besibizwe inkosi singabefundisi bendawo ngoba kunomkhuleko ozokwenziwa ngoLesihlanu obekuyinhliziyo noma umqondo wenhlangano yabefundisi fraternal kuhlangene ke nenkosi yendawo, Department of Education, neMeya. Kuzobe inkonzo enkulu kakhulu ngoLwesihlanu ingena ngo-10 endaweni. Bayamenywa abantu abaseduze la kakhulu, abazali beingane nabamabandla bayamenya ukuthi babe khona. Kuzobe kusesikoleni okuthiwa isiphumelele i-high school. Angibongeke ingakho inkonzo ngiyenze late, bengingazi ukuthi umuntu uzobuya late. Bekunemhlangano emibili, owenkosi biza befundisi, sasesihlangana nathi sihlanganisa uhlelo. Asidluleke lapho. Ngiyacela bazalwane, ake si-subscribe-eni ezinkonzweni zikaBaba uJali. Ngiyacela nje ke nisubscribe bazalwane. Inkonzo kaBaba uJali niyazibona, umfundisi uJali entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, usePretoria eCenturion, kune-branch ayibambile lapho. Ngiyacela ke simsubscribe nakuyena, simsupport. Sithi siwafaka ama-subscriptions ngapha ekhaya lezwi ku-YouTube, bese siya-subscribe nakuyena futhi ku-YouTube. Siyaqhubeka, kunabacwaningi esinabo be-IT abebecwaninga i-Telegram, becwaninga u-WhatsApp. Kwakhona nenye ke bengingazazi ezimbili okuthiwa i-Signal ne-Session. So bebuka lokuthiwa ngesilungu ama-pros and cons. So babukileke i-Signal, babuka i-Session, babuka i-Telegram, babuka u-WhatsApp. Ekugcineni bazothola ukuthi u-WhatsApp uyena ongcono. Kwase kubukwa ukuthi iziphi izinto ezidala ukuthi lezi namba zami zivalwe. Sazibheka ke sazibuka. Ngicabanga ukuthi ake sihambe ngalomgwaqo lo. Amaphutha ebengwenza a-technically nokho, hayi ukuthi ngokukhuluma kwami kungenzeka ukuthi wona belidele ekuthenini kuvalwe inamba, yikho bezishesha kangaka ukuvulwa. Ngakho-ke ake sihlaleni-ke ku-WhatsApp bazalwane, u-Telegram niwugcine nje kanjalo, sibone ukuthi kuqhubekani. Ngiyacela kodwa nje kunezinto okufanele sizilungise sibone, kodwa bathe mabebheka bathi kulula ngisho ukuhacka uTelegram. Ziningi nje izinto abazitholile, kuze kube ngcono lena esingayijwayela i-Signal, kodwa nje nayo ayifiki ku-WhatsApp ne-Session bengayaziki. Asidluleke siye ezwini lethu lenkosi. Okay, okunye bengithi ngizonenzela khona namhlanje inkulumo engangikhuluma emsakazweni ngesonto ekseni. Ngithi ngizonifakela yona esikhundleni senkonzo. Abakangithumeleli yona ngoba ngikwazanga ukuzirekhodela yona, ngangingekho. Nizokhumbula ukuthi ngomgqibelo besikwamashu, Sunday sabasothongathi. So-ke angikwazanga ngisacelile ukuthi bangisize bangithumelele. Ngiyakholwa bazongenzela kuze nikwazi ukuthola inkonzo, nithole ingxoxo kakhulu nina enila ikhwezi umsakazo la ungadonsi khona, ngoba siyapromote inhlelo zekhwezi ukuthi nilalele ikhwezi. Umsakazo wethu umuhle kakhulu, umsakazo wamakholo. Ngaleke kwalokho siyabonga ukuthi sindawonye namhlanje. uNkulunkulu usigcinile. Ngiyacela ukuthi siguqe ngikhuleke. Baba ngcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, ngiyathoba phambi kobuso bakho. Sithobile sonke ukuba silalele izwi lakho. Ngiyacela ke Nkosi usebenzise lo mzimba ukhulume inhliziyo yakho.
Ngiyakhuleka ngegama lenkosi uJesu kuba noma ubani ogulayo manje olalele lo mkhuleko aphiliswe ngoba izwi lakho liphilile. Ngithuma lona ngokwamaHubo 107 verse 20 othe uthumela izwi lakho libaphilise libakhulule emathuneni. Ushilo u-Isaiah 53 verse 5 wathi ngemvimbo yakho siphilisiwe. Baphiliseke Nkosi. Jeremiah 27:32 verse 27 no-17 akukho okukuhlulayo Nkosi. Ngiyacela ubaphilise. Khulekela bonke baningi nabasemkhosini ehlukeneyo iba nabo uNkulunkulu wami uphendule imikhuleko yabo. Konke-ke Nkosi sikunikela kuwena. Siyabonga ngakho konke. Sikhulekela nosuku lwangolwesihlanu lomkhuleko ozobe kuhlangenwe kuwona. Ngiyacela-ke Nkosi ube nathi kule nkonzo ukhuluma izwi lakho. Sicela ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Siyamdumisa bangcwele. Muhle masifundeke izwi lethu abaseFilippi chapter 2 verse 9 kuya ku11. Ngakho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu amagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu. Zonke izilimi zizovuma zithi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu. Ezingayuvuma yilezi ezabaphika uKristu kuphela nje. Umuntu omelene naleli gama umelene nomnikazi walo. Asiqhubekeke sidine sikhuluma ngo1 Peter Petro oqala uchapter 4 safunda kuverse 12 no13. Othi bathandekayo ningamangali ngomlilo phakathi kwenu enifikelwa yiwo ukuba nilingwe ngokungathi nehlelwe into engaziwayo. Yazi kwehlele into ucabanga ukuthi ayikaze ehlele umuntu. Kuke kumelwane nawe ucabanga ukuthi cha hayi wena wedwa, kanti awuwena wedwa, bamelana nenkosi uJesu. Namanje basamelana nayo ukuthi abayiboni, bamelene nabantu inkosi uJesu bagibele. Ngakho-ke ningamangali bazalwane umlilo phakathi kwenu enifikelwa yiwo ukuba nilingwe ngokungathi nehlelwe into engaziwayo. No, lento esehlelayo iyaziwa ezulwini, iyaziwa emaphakadeni. Athi verse 13, kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli bezihlupheko zikaKristu, thokozani ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe nithokoze nethaba. Siyothokoza bazalwane sethabe uma sihlupheka kanye noKristu. Kodwa masingahlupheki naye ngeke sikwazi ukuthokoza sethabe. Ngakho-ke bazalwane, asiqiniseleni sekuseduze inkosi uJesu ibuye. Kwenzeka yona lonto ukuthi abanihluphayo bayothi bakwenza ngegama lami. U1 Peter chapter 1 verse 6 uthi enithokoza ngakho nokuba manje ngesikhashana uma kudingeka nidabukiswa ngezilingo ezizinhlobonhlobo. Ziningi izilingo ezisidabukisayo kodwa masingasuki kuNkulunkulu. Ilokho kusemqoka. Mawudabuka dabukuwe ngamadolo ukhuleke kuNkulunkulu. Ungoni. Yamkhumbula uJobe. Kukho konke okwenzeka kuye uthi uNkulunkulu akazange one. Mayisekhuluma lapha kuJob 42. Uthi uJobe akazange enze isono. Usola abangani bakaJobe ukuthi abakhulumanga kahle ngaye. Isimanga sikaNkulunkulu lesi. Akazange one uJobe. Kodwa wangena enhlupheni nasosizini. So sizongena nathi ekuhlupheni nasosizini. Kodwa kukhulu bazalwane, masingoni ngomlomo wethu, masingoni ngokwenza, ungathukutheli. Malingashoni ilanga uthukuthele. Ngoba wazi ukuthi uJesu uzobuya nina zokulanda. Ukhumbule phela uMshumayeli 7 verse 9.
ulaka luhlala ezifubeni zewula. Khona abazalwane abahlulwa ulaka, abalwa nezingane zabo, balwa nabafowabo, umntalwe nomkakhe nje kuphatha nje. Awusonile unkosikazi, abanye bambeka isandla, awuyihlazo leli. Shaya unkosikazi wakho, khombisa ukuthi awunayo ingqondo. Lithi iBhayibheli unyamanye omunye naye. Khona umuntu wakwashaya isandla sakhe esinye ngesinye. Okwazi ukushaya isandla sakho obinqanya umzimba wakho, okwazi nje ukubeka isandla unkosikazi wakho. Ninyamanye nimunye, khombisa ukuthi ingqondo ayikho. Namakhosikazi ashaya amadoda, ingqondo ayikho. Uzumthethise. Ungawuthatha umuthi uzidlise wena. Pho idliselani indoda yakho? Mhlawumbe siyafa nje, yafe sikhwehlela, wena wayibulala, wayifaka intando, wayidlisa, yadla izinto ezingasile nokungcola kwakho kuthakwa lowo muthi. Awunandoda namhlanje. Unecala phambi kaNkulunkulu. Uzofika uthini ngale ndoda wayifaka umuthi yafa? Uzaphambana izinto. Mntaka baba, buyisana noNkulunkulu. Kuzokusiza lokho. Ngichaze kaningi indaba yokucaba ukuthi umuntu mayicaba ufaka amadimoni emzimbeni wakhe. iBhayibheli limelene nokucaba, Leviticus 19:28. Limelene nokucaba nama-tattoo, izwi lenkosi. So uma ugcatshwa usikwa ngerazor. Mawususikiwe ngerazor, kuhlikihla umuthi ohamba nemoya namadimoni. Usufaka amadimoni wena kuphi? Emzimbeni wakho. Abanye baze bafaka amadimoni ezithweni zangasese. Besilisa besifazane bonke bayakwenza. Uthi mawusuhlushwa amaphupho amabi, kasakwazi ukulala, kanokubamba ulala namadimoni, ileli dimoni walibekayo. Phenduka, sikhuleke. Ngigeze ngegazi likaJesu ngokukholwa. Ngikuhlanze ngegazi likaJesu ngokukholwa. Ngishisa ikhodi yasemkhathini. Phenduka. Uhlukane nalezi zinto azenze emzimbeni wakho. Izona lezi ezikudonsela amadimoni. Izona lezi ezikudonsela ukuhlupheka. Izona lezi ezikudonsela ungaqashwa, usebenzi nje lemithi wayifaka emzimbeni wakho. Awuthola umsebenzi, uyafaka ama-CV, wenza yonke into, bayathathwa kodwa abanye abantu. Awuthola uNSFAS. Izinto azenze emzimbeni wakho noma ezenziwa abazali bakho. Mawuthola ithuba ukuhlale phansi umzali wakhe esaphila, umbuze ukuthi mama, awuzilangani isihlambezo ngisakhulelwe mina? Umbuze kahle khona ezokuxoxela. Ngakhula ngingane njani, ngangahluphina, nihamba ngani? Uma ngalo mhlawumbe uthi wamiselwa. Ake bazokuchazela abanye ukuthi yini ukumiselwa. Mhlawumbe wamiselwa ukhona nje ngomphumela wemithi. Azokubamba amadimoni, ngeke akudedele. Kodwa woza kuJesu, uyena oyisixazululo. Woza kuJesu, uyisixazululo sempilo yakho. Wena owaziyo ukuthi imithi wayifaka amadimoni nani wayifaka emzimbeni wakho, kwenzakalani. Umuntu owazi kahle uwena. Kodwa ke mina bengizokumema ngithi woza kuJesu. uJesu uzokuxazululela zonke inkinga mntaka baba. Uthi kuverse 6 kaPeter, 1 Peter chapter 1. Enthokoza ngakho nokuba manje ngesikhashana uma kudingeka nidabukiswa ngezilingo ezizinhlobonhlobo. Verse 7. Ukuze ukuvivinywa kokukholwa kwenu okuyigugu kunegolide elibhubhayo noma livivinywe ngomlilo kufunyanwe kube ngokubongwa nodumo nokutuseka kwambulweni kukaJesu Kristu. Inkosi uJesu isazokwambulwa. So ke izilingo zivivinya ukukholwa kwakho. Njengoba negolide lidlula emlilweni kuze libe ngelicwengekileyo, liyapurifywa, liyacwengwa. Nathi sipurifywa, singcweliswa ngezilingo. Akuyona itha road. Ayakumnandi. Sohlangabezana nezinkinga. Sizothukwa. Sisolwe. Sibizwe ngamagama. Yazi ngihleka ukuthi sengifikile kulelo zinga. Ngiyathukwa. Ngibizwa ngamagama. Ngibizwa ngakho konke. Kodwa mina nginankinga ngoba ngiyazi ubiza mina ngamagama akabizi mina. Ubiza inkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha.
ngiyamcela nje ngiyamncenga ukuthi aphenduke ngoba liyeza usuku oluvutha njengeziko. Awuliyeza usuku. Funda uMalaki chapter 4 verse 1 no verse 2. Bheka luyeza usuku kaJehova oluvutha njengeziko. Bonke abaziqhenyayo, bonke abenza okubi luzobashisa, lungabashiyeli impande nagatsha. Kodwa kinina enilethemba igama likaNkulunkulu, egameni likaJesu, kuyophuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo. Masingazanyazanyiswa inhlupheko, singazanyazanyiswa usizi, singazanyazanyiswa izilingo, ngoba kuvivinywa ukukholwa kwethu. Izinto ezisondeza kuNkulunkulu kakhulu kunakuqala. Ngiyacela ukuguqa, ngikhuleke, simbonge uNkulunkulu nangalolu suku. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, siyabonga Nkosi nangale nkonzo. Siyakubonga ngakho konke. Sizwe sipha amandla okunqoba ilingo, lungapholi uthando. Sisize Nkosi, sibambelele kuze kube usuku lokugcina. Siyabonga busisa lona loyo lalela inkonzo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu, siyambonga, siyamdumisa uNkulunkulu wethu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibando ovalelisayo, ube nosuku oluhle.